ngibingelele nabo bonke abakhona kule nkonzo yethu namuhla. Ngibonge-ke nokumukelwa inkosi yalelizwe nokumukelwa imeya nomkhandlu wayo. Ngibonga nomphakathi ngoba ngibona usiphethe kahle umphakathi wakhe leli lo muzi waseMpande. Nkosi engathi inkosi kababusisa. Bese ngithi bantu balelizwe noma amaNazaretha lelizwe ngisukuma nokunibongela ukuthi ekugcineni nize nawuthola umhlangano. Ngifundela lapho isihlabelelo ezihlabeleni zamaNazaretha 93 uzofunda two no three. Inkunzo yakhona uxolo inkunzo yakhona uxolo
Masufikile babasifunda sihlabelelo 93 ihlabelelweni siyabonga kuKabadela siyabonga Nkosi yethu siyabonga Nkosi yethu somnganisa siyabonga somnganisa siyabonga nokubonga usikhumbule namhlanje siyabonga Nkosi yethu ungashiyi ekudelweni Nkosi usapho lwakho ngiyabonga baba sithi sabelo usikhumbule namhlanje njengoba sinikhumbule umuzi waseMpande ungasishiye ekudelweni ungasideyili nathi singabakho sikusapho lakho namhlanje sikhona la eMpande noma kwafika lesikhathi sifika la sake sanethwa bangakhona inhliziyo ukuthi ngiye komunye umuzi oseduzane ngoba la ngisuka khona ngangize eMpande omkhulu ke babeyishiya imizi mabefike ngalungisiwe kuyona kodwa imizi eyishiwa omkhulu engejina lona wesinye istage manje njoba unje lo muzi wakhe ngeyimali engaka umuntu mangabakha umuzi akhe uShembe usuka Shembe ngelilanga usungene lo muzi noma ke imvula yasinetha kodwa sinqibuleka ngaphela anginethwanga futhi ukuthi ibe manzi ila ngangilele khona wanganithi ngoba la bengiya khona bengize eMpande anginakusuka ngoba kube ngasuka eMpande ngahamba ngangizoshiya abantu bekhali inyembezi ngoba konke lokho bakwenza njengoba kukhona lesitezi bekhali umfundisi ethi bancane bayakwenze ngothando ngoba bethanda uShembe mayesefika 2 minutes bese yadlula bese jabula bayosala bemangele bedumele
kepha mina mangipha kwenu suke kuzonduduza ngizonijabulisa ngizonithokoza ngifuna njalo ehlale nijabulile ngibonga nje ukuthi ukubekezela kwenu uthemba kwesikhathi eside kanje lihleli nithandaza lithi sheba uzosikhumbula namhlanje usheba unikhumbulile namanazareti asebuhleni uhlangano ke la eMpande lokwagcina ngalesa sikhathi umhlangano la eMpande wagcina uthi kube umhlangano ophelele ngobaba uthingo lamakhosazana mina ke ngifikile la usuku lwalunye ngilethe usuku olulodwa wandi bajabula abantu balelizwe ngase ngibakutshengisa lesitizi lesi kathi mina lesitizi ayasimile kahle ngiyajabula ngoba sitilizanga kangibathi umoda bakhinde nje enjeka lesemva kwami phela ushembe iqile likwazi kuyikhotha emhlanje yabona nje ngabathusa abantu bala eMpande basala bethukile namhlanje iyona ke lezi ukuthi ngibekezele imvula inginetha ngoba ngathi yakhana into ethize bayakha inkosi izinibusise abantu baleliso inkinga nje yinye kunina amanazareti akunempi evukile la kunina kunempi evukile la kunina amanazareti kunina yanigcotshiwe zoke ngifakazise nje ngomdluli lwengihamba naye ukube manje sisemnambithi la enkumbulweni abakamdluli bazobelungisela enkumbulweni ngoba ushembe uthe umkhumbi uye enkumbulweni bese abasemzomusha nabo belwa abasemzomusha belwa nabasenkumbulweni bathi nathi siphisi kabi la kanti mangabe ushembe eya eJosila kamhlabe uyalingana kufanele ngabe lo muzi ngifica uphelile okuchaza kona ke ukuthi anihlangene ngiyakungifundise bekhala nje ukuthi sebezobheka phansi kodwa bakhona awakapheli umuzi madoda ke tshela abantu balethe iminikelo uphele umuzi ningabheki phansi inkosi imnandi uthi babamkhulu leli bandla malifa hlayisa uthi ngolubuza kunina manje sebonekele ebusendosisana nje lethani phela lokwena nitheni zokuletha umfundisi uTemba aqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu iningi into esadinga ukwakhiwa la kanti manje manikelisa nisweni leselisela ukuthi imali yenu niwebagcotshwa ngilethwe imvula ngisendlini ngani bagcotshwa balelizwe enibalekile ukuthi nihlanganise nifake isandla kwakhiwe lo muzi phela kodwa mina ngabekezela imvula ngoba ngithanda nina nani ke thanda nani lodwa masihlangene lawo abantu baNkulunkulu sovuselelana ngothando
uthando lubaluleke kabi ekholweni. Kodwa bisithi ingoma lwashamba liphelo lwabantu incane isicilo liyaphela. Alwamaphela uthando. Uyabona mina mase ngifikile noma ngabe umuzi unjani. Kodwa kusuke ngifike ngibuke uyikhanda kwabantu bakalowo muzi. Bese ngibabona manje ngathi manje ngishaya imoto ngiqhubekela phambili ngoba ngibaphula inhliziyo. Ngoba ngibakhiphe ezulwini. Ake nihlangane manazatha nibe munye. Akukhona la kuphela. Kuvela komunye umuzi kade nje. Ngani bacotho. Siphe sihle singene nabona umuzi ungaphelile. Kanti uShembe weManazareta wabo bonke abantu abamthandayo. Angithi ubaba mkhulu wayehlala phansi kwesihlahla. Ngekho umuzi. Nina ke senisindwa yini ke ngoba imizi sikhona ukuthi nihlangane nibe munye niqedele umuzi owodwa. Niyabona le mali elinekelisayo nithi uwakha umuzi bese nifaka esiswini. Ngeke ihluphe nina. Iyohlipha inzalo yenu. Ngoba njengoba sila enyakatho awukho omunye umuzi wesizwe yabona enyakatho ngaphandle kwalo. Ufana ngabe nonke nina abantu basenyakatho nithathe laphosa la. Kodwa inhliziyo ke mayingavumi ubani ongayaziyo ukuthi ngizoyisa kuTembe ngiyokhuphula uTembe. Cha ukhuphula uTembe. Kepha uyikhuphula wena mawunikela unikelela omunye umuntu uyibhalela wena igama lakhe encwadini yokuphila. Manje uyabona lo muzi lobumile lapha. Uyabuza ukuthi wena ufake yini? Thenga usemende, thenga isitini. Akufanele kuManazareta masakhe into. Ube ukhona kusephaketheni kodwa ungafaki lutho ngisho isipikili lesi. Ngoba kwelinye ilanga uyohamba emhlabeni. Bese babamkhulu uyabheka ukuthi umsize ngani emhlabeni, kodwa umsiza ngalutho. Bese kufanele akudabukele mayithi uyabheka umsiza ngalutho. Inkunzo yakhona akona uxolo nomusa awinkunzo yakhona akona
ngathi awusikelwa amangcwele awusanibona esihlobo awusibingelelwa amangcwele ngcwele sanibona ubheka incwadi lapho baba uRoma 1 verse 10 kuya ku-13 awikhaya thula jabula ngathi awikhaya busisa njalo emkhulekweni yami njalo emkhulekweni yami inxusa ukuba uma kungenzeka ngentando kaNkulunkulu ngiphumelele ukufika kini ngokuba ngilangazelela ukunibona ukuze nginabele isipho esithile somusa sokomoya ukuba niqiniswe okungathi niduduzeke kanye okungukuthi siduduzane kanye nani phakathi kwenu ngokukholwa kwethu okwenu nokwami angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi ngazimisela kaningi ukuze yini kepha ngathiyeka ukuze kube manje njalo uze kube manje. Ngiyabonga baba, inkosi ibusisa baba. Namhlanje bantwana baNkulunkulu ingakho isilapha emzini waseMpande bengihlupheka ngoba ngashiya nginiyalile ukuthi yakhana umuzi ngiyeza bengiloku ngikhuleka ke ukuthi uyakhiwa lo muzi nginxusa ukuba uma kungenzeka intando kaNkulunkulu iphumelele ukufika yini namhlanje ngifikile kini inkosi izimbusise
ngokuba ngilangazelela ukunibona ukuze nginabele isipho esithile somusa somoya ukuba niqiniswe. Namhlanje ke ngizonipha leso sipho. Sipho siyoniphilisa. Ngoba phela ufika kwaShembe bayaphila abaningi. Futhi mayisefikile kuwe kube ngathi ezweleni khona into esukile. Nomoya wezwe uyashintsha. Ngiyacela ke manazela ngithi ngingathi mangisuka la nibe niqala niqhwebhana ngicela ukuthi nibambane nibe munye. Nenze konke ngokuthandana kanye kanye. Nangokuhloniphana. Akufanele isikwebhane sinabantu bomuntu munye. Ile fana bayeleze phakathi kwenu manazela uthando. Wena manje umuntu bethu uyabheka uthando nalo. Ingakho ke namhlanje manazela sila kunina. Sethe uthando. Akuthi ke mabe ngelila ngiya komunye umuzi bese lo muzi niyawusingatha abantu bala enyakatho. Ngoba mangizela angabi ngedwa mina. Baba mkhulu la khulila ngola kunyanga izulu la uba uthi ngoba bahamba nami. Manje wena mawubophile lapha ngakwena usele lobali yonke imphefumulo yamakhosi la. Ngabe idonsa lemuva inyawo inqola ibiya phambili eNazaretha. Ibekeni bagcoshwa lokweni kwenzayo. Uyonisinda ngesikhathi nesizayo. Msana ukujabulisa omubi. Fundani ukulwa nomubi. Inkonzo yakhona akona uxolo nomusa inkonzo singene izinto zingaphelile. Zikathelwe sesiphakathi. Siphakathi endini kushaya ikhalisando. Uthi baba mkhulu ibani moya njengemoba semandeni senihlukaniswe yini manje njengezihlabathi zolwandle. Yayi ihlabathi sihlangene njengamatshe. Senihlukaniswa yini? Uyazi umuntu mayinibuka ukhona into eyisho omunye umuntu. Umuntu mayinibuka umbona nihlangene nifana nehlathi. Thi ihlathi mawubuka ulibona nihlangene ubona kude ukuthi hawu ubona masuseduzana tawo. Hawu alihlangene isihlahla lesihlahla siyimele. Kodwa mawukhanga ukuthi ubona ngathi into eyodwa ihlangene. Msanike eNazaretha ukufana nehlathi ngoba naye nizoba ihlathi.
anobambisana makwenziwa umsebenzi kaBhombela kube khona uthando nje nithandane izindlu iqedelwe sesiphakathi kuzona bese ngeke siqhubekele phambili ngoba la sisuke khona sisuke sathi siye eMpande abantu baseMpande noma bangakho indlu utshani ngoba inhliziyo zabo bebenza into esemandleni abo bese ngeke sidlule phambili ngoba sema njengoba ngitshela ngihamba nala madoda ngitshela la madoda ukuthi ngiye eMpande amakhosi abesela eMpande linde mina eMpande mina bengizohamba ngishiye yona la yewe indawo ngifike ngase ngihlala nawo namanje ngisenabo ngizohamba sengihamba nawo into inye into efanele fanele nifunde ukubekezela nokubekezelelana ngibonga ukubekezela kwenu labantu baseMpande ayikho into edlule ithemba nethemba nokulinda yonke into inesikhathi sayo yabona uShembe uma akafika endaweni noma endlini omakhele yona awabodi kubala uhlala nje uthandaza ukuthi Shembe usungikhumbule njengomthandazo kathandazo abantu bala eMpande bethi Shembe mawukhumbula abantwana bakho uzusikhumbule nathi nomuzi wethu waseMpande namhlanje sile eMpande ngani ngokuthanda nina amaNazaretha alelizwe hayi eMpande yodwa nina amaNazaretha ala enyakatho nani-ke ngiyangicela thandanani nodwa kakhulu bagcotshwa bangenelwe idimoni hayi balaphela nalapha engiphuma khona isipho esihle wathi omunye eduza ngapha omunye wayiduza ngapha umuzi zangena kwena ungaphelile ngabe ujabula yini mamhla ngelila ngithi ngiyabona futhi umuzi ungaphelile sithi asiqhubeke emdlule ngoba phela iva likhishwa ngelinye ngoba mawulwa nabanye amakholwa nawe sofika isikhathi ukuthi ushembalwe nawe bese unokabantu uthi bakwenza into ezithize kathi cha owenza uthi ubaba uthi ngoba uthi othanda ukwenza into oyothanda nawe mayenzeke kuwe ungenzi into komunye umuntu oyakuthanda bayenzeka kuwe namhlanje sikhona la eMpande ngani ngokufosa inkani yaphubelelisa kwesinye isikhathi mayinesbusiso yabona nje basaba namhlanje la bajabula abantu bala mase samba bojabula zibakhala inyembezi hayi zosizi zinjabulo ngoba uShembe ufikile eMpande yaba namanazatha nibusisekile kwabantu basebuhleni nani ningazoni ngaphandle kwenu ngeke ngikwazi ukuhamba
qhamuka umdluli kulelizwe leli ayabuza amanazareta athi unjani baba abuze kumdluli ngoba phela bahlala nami maqhamuka ushozi qhamuka uNdlovu qhamuka uMkani ngoba bayazi ibona abantu engihlala nabo nalaba shumayeli esisebenza nabo ke ngiyafisa ukuthi masengihamba njengoba ngizohamba nje ngolesibili ngithi ngibuya lo muzi seniwuqedile nokuhlanganyela amanazareta lelizwe ngifundela lapho isililo 3:25 no 26 hayi inkonzo Ifunde baba masithulile uJehova muhle kwabamethembayo uJehova muhle kwabamethembayo umphefumulo omfunayo kuhle ukuthemba nokulindela ngokuthula kuhle kumethemba nokulindela ngokuthula ukusindisa kaJehova ngiyabonga baba uJehova muhle kwabamethembayo umphefumulo omfunayo uhle umethemba nokulindela ukuthula ukusindisa kaJehova kuhle umethemba nokulindela ukuthula ukusindisa kaJehova akuphele umsindo phakathi kwamakholwa nenze into eyodwa ngesikhathi esisodwa ngithi mangithi ngizempande bese niyahlangana nabantu bala nibe munye nilungise okwasempande uheleze umoya wokuzwana phakathi kwenu ngoba inkinga kunina amanazareta angazi noma niyana yini Lapha mina ngithanda nonke ngokuthanda olinganayo angazi ukuthi nina seneyana ngoba kwenzenjani uyazi ngithe mangibuka lo muzi umfundisi uthi uthe yini uthe isitimela mina ngibona imole asilandile idolobha likaSikhemeleza lethana namhlanje la kulelizwe
thokoza yonke into ekhona kulomuzi waseMpande. Ngeke ngithemba nokuthi umfundisi lo umthetho wayekade ekhona la ekhaya naye uyathokoza la ekhona. Apheleke bantwana baNkulunkulu ungazwani phakathi kwenu. Bambanani nibe bonje ibumba lasimende. Abantwana ifisa manazathi ukuthi ngihamba la ngishiye khele zima ukuzwana. Engifisa kakhulu ngiyafisa ukuthi oshembe banipha amandla ninabantu bala kulelizwe. Ukuthi ngithi ngibuya ngesisikhathi inhlanhla le inehlela ukuthi ngiphinde nginikhumbule. Ngifike yonke lento isiphelile lonke lo musu uphelile. Ebese ngibonga bonke abantu abafake isandla kwakhiwa lo muzi kaBabamkhulu. Nabafake inhliziyo. Engathi uNkulunkulu anganikhumbula. Niphe yonke into wesibusise enikufisayo aniphe. Yazi manazathi la khona abantwana bakaNkulunkulu behlangene benza into enhle no Sathane usuke khona. USathane akathandi manihlangene ngokuthula ufuna ukuthi ngakwebhana. Ningavumike Sathane angene phakathi kwenu. Ilwane naye nimehlule. Bese kuqhubeka intando yenu makhodo. Yini fanele uyikhumbule mawula ukhumbule ukuthi mhla ufika la uzokwenzani.
walethoba nobanye la bafika ukuthi bathunywa bakubo bazobakhulekela bazobakhonzela bafike ngephupho bathi bahleli kabi la behle khona bazobacela intethelelo manje wena masudoza ubhekisalena ke leyo ntethelelo sokubacelela yona isishone yiphi bona kanjani la bekhona ngoba usenze into abakuthuma yona uyabona la ebandleni akweyo bahloniphe nababagcotshwa bonke abantu bafuna ukugcotshwa manje basesigcotshwa sokubani ozozwa omunye ubi umuntu othe isuthi umfundisi othize angumthandi kanti wawuzela uzothanda befundisini la uzela usizi lakho umfundisi ukhethiwe wayiswe entabeni wenza isifungo wasekwesegokele ijazi labefundisi manje wena uthi umfundisi awumthandi uyazi ukuthi umfundisi usuweniweni lapha la asuke khona awazi ehlisenulaka nanhla isuthe esentsha khona lo ifica le ishe sikuyona nisebahle abanye bahamba emhlabeni ngenyawo bengafile kodwa kade balashwa lo ngikutshela ngendoda khona indoda ebonakala la emazweni akumntuba naye ngithe ukuthi ayisafisa ukuphila ekade kanye nathi la sasika ningafunike ukugcina seninjalo Korani ngeqiniso sisekhona isikhathi sengiyanga semaphethelweni bantwana baNkulunkulu ake sicele oshembe basilungisele onembeza basilungisele nezinto zethu bayigeze zibe mhlawumbe njengengubo esiyigqokile mina nje abangilapha phambi maNazaretha anginishumayezi kodwa ngizonivuselela ukukholwa eliveleni nabo ngoba ayikho kube mhlophe welona ikholo uyigqoke ngoba uyikholwa wapha msizathu athi uyikhetha inkosi yasePhalamini ukuthi indlela kaShembe ilula kodwa yabahlula abaningi ukuthi nokuthi la ekhaya yakugijinywa umuntu akahambe ibanga likalelwe wagijima kakhulu ngokugijima ucinisa udlulile endlini kaShembe abantwana kuthiwa uma ihlula lento kaShembe ohamba uthatha uMnazaretha ubeke ukhotheke ubeke wardrobe bese uhlala phansi mhlawumbe uShembe ngelilanga mawuhlala phansi wangamgxeka mhlawumbe uShembe ngelilanga ngokukhumbula ubuye kunokuthi uhlale lapha athi wethu kanti uyona le isonto baningi wahleli lapha yona bayalibhidliza futhi nesonto benjalo la ekhaya akho ukuhlakanipha mangabe ubuhlakaniphile bungahlali ngani ngeni uvusumuzi kabakho uzowenzani la ngoba bonke abadala bazocela ukuhlakanipha kumina manje wena ke bosuhlaniphela leliba hamba uvulela khona eZayoni akekho ozokubopha
uliyeke leli kaBhombela ayikho kuthi indoda yahlaniphwa yadlula uBhombela namanje akabikho futhi yayiphinde izalo ayikho indoda engaqoqa iBhayibheli lakhe ngencwadi encane kanje ngoba la kulikhona yonke into eseBhayibhelini la lesihlabelelo ungakuthatha isikhathi esingakanani ukwenza lento ke wena uthi uhlaniphile nje uzohlaniphela into kaShembe yeduka ebusweni
Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu, Inkosi izimbusise. Bona Manazaretha kuthiwa incwadi ungaze kushone ilanga usathukuthele. Pho nina yini bangayo? Ningabambani ngezandla nilekelelana, yini bangayo? Ingabe nihlala phansi nje nibonisana. Ufunde lapho baba. Amagquba bafuneka amagquba esontweni. Nokuzondana kufuneka esontweni. Ngangifundela baba lapho. U Jakobe 4 abantwana verse 1 to 3 bakaNkulunkulu baya bayathandana abantwana Jakobe 4 verse 1 to 3. Zivelaphi izimpi nokulwa phakathi kwenu na? Zivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? Akuveli ni lapha ezinkanukweni zenu ezilwayo zenu na? Akuveli yini lapha ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na? Niyafisa noko aninalutho. Niyafisa noko aninalutho. Niyabulala. Ninomhawu. Noko anizuzi lutho. Niyalwa nenze izimpi. Aninalutho. Ngokuba ningaqili. Niyacela noko anamukeliswa. Ngokuba ngicela kabi. Ukuze nikuchithe inkanukweni zenu. Baba, Nkosi yamakhosi. Ngiyabonga baba, Nkosi ibusise. Zivelaphi izimpi phakathi kwenu na? Nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na? Akuveli ney'nkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na? Ukube ukulwa akukho phakathi kwenu, ngabe lo muzi kade waphela. Ngafika kudala kabi mina la, ngathi akwakhiwe lo muzi. Kodwa ngoba khona abantu bathi soke sibothiwe phela yini, cha hayi ile sizosonda
Sizocela uNkulunkulu ukuthi owushembe angene ezinhlizweni zethu. Mabe sineyinhliziyo ezibomvu ayikhipha sifake ezimhlophe. Ungasho ukuthi ngoke ngibone, ukuthi ngoke ngibone owenza enye into engeziwe esontweni. Fanele mafoko igcalaba nawo foko igcalaba esontweni la. Niyanxaka ngoba emgidini ngida nonke kanti anizwani. Nibe kulena odwa ngide kanti anizwani. Umgido wami bonke nje kusasa uzobona nizobe nigida nonke kodwa anizwani. Phela umgidi uyinkonzo yala ekhaya. Manje akuwona umdanso uyinkonzo. Ungasho ngesingisi mabe wena uyinazathe isingisi uthi umdanso. Kodwa la ekhaya umgidi uyinkonzo. Sengiphethe abantwana baNkulunkulu. Akube kunina-ke ukuthi lokho engikukhulumayo kuyangena enhlizweni. Inye-ke abantwana baNkulunkulu into ekhipha umuntu ekholweni ukududana nabangani. Lesontweni akekho umngani. Awuba nomngane esontweni konakele. Lana kunomfowenu. Hayi umngane. Yabona umfowenu akakuyeki uye ehlazweni kodwa umngane uyakuyeka uye ehlazweni. Mawususosizini umngane wakho uyakuyeka kodwa umfowenu uyakuyeka. Uthi dlela intaba kuphose ethi phuma mfowethu. Abapheleka abangani esontweni. Ngoba mina ngifuna siye ezulwini kodwa nina ngifuna siye kweyindawo. Nifaka abangani uthi unomngane esontweni. Ngesikhathi nidudana nabangani bese nenza zonke lezi zinto lezi engafunakali. Nezinto ongazizelanga la esontweni. Ukhohle ukuthi mhla ufika la wawuzokwenzani. Ufunde lapho baba iZaga 4 verse 14 kuya 16. Yedua
ayifunde bamuyithola. ungangeni emkhondweni wababi, ungangeni emkhondweni wababi, ungahambi endleleni yabonakeleyo, ungahambi endleleni yabonakeleyo, ixwaye udlule ngayo, ixwaye ungadluli ngayo, thezuka udlule, cezuka kuye udlule, ngokuba abalali uma bengenzanga ukubi, ngokuba abalali uma bengenzanga okubi, bamuka ubuthongo, ubuthongo uyasuswa uma bengakhubekisanga muntu ngokubi, abanganike lapho unganafuna lesontweni. Bayaxakeka uma bengakhubekisanga muntu, ngoba umthetho wabo ukuba khona kwabo la ukuzokhubekisa abantu abanganike umngane yakho lesontweni. Kuthiwa ngokuba balali uma bengenzanga okubi, ubuthongo buyasuswa uma bengakhubekisanga muntu, ngoba umsebenzi wabo ukukhubekisa abantu. Kuthiwa indlela yabo ixwaye, ungadluli ungacezuka ubashiye ngapha bazokonakalisa. Yazi ile mhlangano eziwa khona emadokodweni ebusuku ubumnyameni, mhlangano ubumnyama. bathi oshambe athina sikwazi ukuhlala kweNazaretha. Inye into esiyaziyo ehlala kweNazaretha, sazi ngesikhathi lisukuma lithi ngekhetha inkosi yasePhalamende yikona kuhlala besikwaziyo thina. Lena kukho kunye. Nkosi busisini kuzwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo 84 28. Sizocela umvangeli uZikhali wasentongane yasifana nesabeleni Nkosi Mbusisi. Sibusifama bangcwele.